Inamba isengifonela ekuseni ngo-5 ntambama kuphela. Ungawusebenzisa WhatsApp noma SMS. Iba umuntu omlandeli olandelela i-channel ukuze sensele inamba. Uma ubuza ku-comment section ku-YouTube, zama lokubingelela, zama lokucela ngoba nami anginawo amandla nomdlandla ukuphendula umuntu ovele abuze ngathi ngiyamkweleta, ovele nje abuza athi pho kusho ukuthini ukuthi angazange athi sawubona noma angazange athi ngicela ukubuza yabo. So umdlandla uvele uphele nya. So ngiyacela ngazakwethu nami lokho ngikushoyo ngoba nami ngiyalicela usizo kwabanye abantu, kodwa akwenzeki nje ngibuze umuntu sinoma kanjani. Uma ngimbuza umuntu ngiyamcela, ngiyambingelela bese ngicela ngicela yabona. So angeke ngiloku ngithenza into engingayenzi mina. Sibheka la unomvelo uthi amen pastor sicela ukubuza mawuphupha uwanuka sithi usendaweni yawadayisa wona, ukhuluma ngamakha, ukhuluma ngama-perfume, ukhuluma ngeqholo. So yini amakha yama-perfume, yini ama-perfume amakha, yini amakha iqholo ngelinye igama. So sizosenza igama elithi amakha njengamanje. So number 1, uma uphupha number 1 isikhathi esiningi uma uphupha amakha siyayisithatha njengoPaul uhlakhuluma wahogela when you smelling the perfumes, lokho kusho ukuthi lendele inhlanhla nokubusiswa ngempumelelo babazekayo ey'ntweni zakho zesikhathi esizayo yabona. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha amakha kuba uPaul uhluma wahogela suke nje lichaza la ukuthi abantu abaseduze kwakho bahlambulukile noma bangcwele noma balungile bamnene abasoleki futhi ungabethemba ngokugcwele. 2 kwabaseKorinte 2 verse 15 ngokuba ke siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha amakha kuyaba uPaul uhluma wahogela usuke liveza ukuthi ungase uthole uthando kumuntu onesimilo oqotho futhi ongasolekiyo yabona. Isaka 7 verse 17 ngifafazile umbhede wami ngemure nangomhlaba nangokinamoni. So la kukhulunywa ngamakha. uRuth 3 verse 3 ngakho ke geza ugqoke isambatho sakho wehlele isibuyeni, kepha ke ungazazisi kulowo muntu aze aqede ukudla nokuphuza. Number 4, futhi uma uphupha amakha kuyaba uPaul uhluma uhogela usuke nje lusho ukuthi ungase uthole usizo noma uthole ukwesekwa kanye nezeluleko ezinhle futhi ezibalekile. Isaka 27 verse 9 iphunga elimnandi lamakha namafutha limnandi kanjalo neseluleko esihle esivela kumngani. So besibheka la uphupha uhogela amakha, uphupha uhogela isiqholo, uphupha uzwa iphunga elimnandi yabona, uphupha to dream of yourself for smelling a perfume yabona. Yep, amakha. So sema kakhulu ke la besike sabheka phambilini udaba lwamakha, but namhlanje sibheka la uma wahogela nje uzwa iphunga lawo elimnandi. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulona ukubusise, but ukubalekile nokufanele ukuthi qinisekisa nawe yenza into ofisa ukuthi nabo bayenze kuwe, bingelela, cela. Because nawe I don't think ungakujabulela ukuthi umuntu afike ebuze nje sinoma kanjani engabingeleli ngacela. Kuleka kuyo Jesu.